Okay, 3, 2, 1. Action. Hey, Makhuzwayo. Ngaze ngiphethe igama lamakhuzwayo-ke manje sekumakhuzwayo. Okay. Sengimphethe-ke mpela. Okay, ibiza komzini. Okay, action. Hey, Makhuzwayo mosadi wa ka. Ke kgopela o tla go direla nakhe ya. Ke gopela o tle o direle bagwera ba ka di. Okay, azabe futhi. Ibiza. Okay, action. Hey, Makhuzwayo mosadi wa ka. Ke kgopela o direle bagwera ba ka dijo. Dijo. Ke kgopela o direle bagwera. Ngibala no direle, yazi ngiyawusho. It's fine. Makhuzwayo mosadi wa ka. Ke kgopela o direle bagwera ba ka. Is it bagwera or bagwera? Bagwera. Yeah, bagwera. Okay, Asam. Okay, Asam, bize kom. And action. Hey, Makhuzwayo mosadi wa ka. Ke kgopela o direle bagwera ba ka dijo. Dlamini, please. Ungakhulumi nami esigoli, please. Hayi Makhuzwayo, akusona isigoli lesi, isipedi. Fusek Maxwell ngizwa ngithini? Yebo hayi ngiyakuzwa. Ngithi uyangizwa ukuthi ngithini Maxwell? Ngiyakuzwa Makhuzwayo. Ngithini Maxwell? Uthi Fusek. We mama bebengicela ukuthi ngicela ubenzele nabo abangani bami ukudla. Okay, we're good? Okay, let's cut and so